endathulile nje ngiyathulile. Ngicela nithule nonke. Nithule nje kuzwakala. Bayede. Wena wendlovu. Udlungwane lukaNdaba. Udlungane lombelebele. Oludlunge emanqulubeni kwaze kwasa amanqulube esanqulumelana. Ushako udlungwane lukaNdaba. Udlungwane lombelebele. Oludlunge emanqulubeni kwaze kwasa amanqulube esanqulumelana. Ushaka udlungwane lombelebele. Udlungwane olwadlungane emabelebeni kwaze kwasa amanqulume esanqulumena. Ilembe leqomenya amalembe ngokhalipha. Unodume ehlezi kamenzi. Umntaka senza ngakhona. Usishaka kasishayeki. Ushaka ngiyasaba ukuthi ushaka ngokushaka kwakuyinkosi yasemashobeni. Untaka abafazi. Untaka abafazi bakaNomgaba babentokula bahlezi emnovini. Bethi ushaka kayikubusa. Bethi ushaka kayikuba inkosi. Kanti lapho ezonethezeka khona. Ushaka kanti lapho ezonethezeka khona umlilo wathathe kaMjowana, umlilo wathathe oshubuhanguhangu oshisa izikhombe ezisendlebe kwaye kwasha nezasemabedlane inkomo ekhala emthonjaneni. Izizwe zonke zizwile ukulila, izwe udunja wasoyengweni, yaziwa umangcengeza wabakhali okhangele ezansi ngamadungelo. Izinkomo zakwasihayo zamlandela, uye walandela ezakwakhali kwakungeya kaMavela, zazisangwa yindini. Inyathi kaNdaba ejame ngomkhonto phezu komzimvubu. Namamonde sabili ukuyehlela. Nani boGambushe, nani boFaku. Nize ningamthinti lo mntaka kaNdaba. Uma niye namthinta niyobe nithinte uphunga naye nathinta uMageba. Usibagojela ngale kwenkandla, lugojela njalo. Ludle madoda, ludle madojeyane. Usibagojela ngale enkandla, lugojela njalo. Ludle madoda, ludle madojeyane. UNdaba ocabanga umkhonto amanye amakhosi ocabanga ezela. Yayingasakhwali kaNtombazi inkomo. Yayisikhala kithi kwabulawayo. Uma sizela ngowakithi kwabulawayo. Usasizela uZwide amaqanqula. Uma sizela ngowakithi kabulawayo. Usasizela uZwide amaqanqula. Yayingasakhwali kaNtombazi inkomo. Yayisikhala kithi kwabulawayo. UNdaba ocabanga umkhonto amanye amakhosi ecabanga ngezela. Inyoni kaNdaba ethi sadle ezinye yadle ezinye yathi sadle ezinye yadle ezinye yathi sadle ezinye yadle ezinye hlanga lwamakhosi.
Kodwa sothanda ucela uma wethu eva asamkela kahle nathi sasifike ngakhona besicela uma wethu umamu umdluli Ngoba intombi inokuhamba hamba kwethu endleleni